Kuxabene ubendle. Kuxabene ubendle. Kuxabene ubendle. Kuxabene ubendle, kuxabene ubendle, kuxabene ubendle, kuxabene ubendle, kuxabene ubendle. Kunothando olubabazekayo noma elingagudluza izintaba. Ukufika kwalo kwaba njengobuthongo kuthi lelelelele ezinkopheni zamehlo. Nokujula kwalo kwaba njengephupho nomlolozelo ongishushuzelayo. Iphupho engangathandi ukuba linqamuke, ngikhetha ukulala unomphela. Lolu thando olubabazekayo beluphakathi kwami nesinqandamathe sami. Ubuhle bakhe beletha injabulo engapheliyo kimi. Ngizwa inhliziyo itshakadula njengethole uma ngimcabanga. Enephimbo elimtoti ethokozisa umoya wami ngijabule ngaphakathi. Angiphathi uma esengithakazela engibiza ngongoma wakhe omuhle. Esho emoyizela ekhophozela ebheka phansi engifihlela amehlo. Hayi. Kuxabene ubendle. Kuxabene ubendle kuphambene izinkomishi angiyazi leyanto. Ilanga liphuma entshonalanga inkomo izele umuntu ngibona awesifungo amehlo. Induku ishaya imviki isikhulu sibuya nomkhwezeli angiyazi leyanto. Itshe liphekwe lathamba inja iphuza amanzi ngenkomishi ilanga lixoshwa zinkukhu phansi ngiphelelwa ngamazwi ngifikelwa umunyu kuxabene ubendle luphelile uthando lwaphela sengathi akaze baba khona uphelile ukuzwana kwaphela sengathi sasizitha kwasekuzalweni kwethu ungenile umuntu wesithathu wangena wagamanxa phakathi kwethu hayi cha shende lomkami ngikwethulela isigqoko Umkami usahlala egula ephathwa yikhanda elingapheli nelingelapheki. Inkonzo yasekhaya njengomnumzane angisayazi ngayigcina emandulo. Abanye isomiso basikhomba phandle mina ngisikhomba endlini. Isehlukene ngengubo uyangiflathela angishaye ngomhlane. Ukube inkukhu ngabe ngithi udla endle asule umlomo. Bengingakwazi ukupheka namuhla sengiyakwazi. Ubengiphakela angilethele namuhla uthi sonke sinezandla. Ubengiwashela angi-ayinele namuhla ungikhombusa umshini wokuwasha ne-ironing board. Ubengiqoqela afihle ubuze bami namuhla ungibiza ngenkunzi yevila nenkosi yamanuku. Ngizalelwe yinje endlini. Ngishelwe amanzi kungenhlanzi. Angithandaziseni. Sesibanga ubala sihwebhane ngeze njengamakati. Usethethela ngisho nalokuthi ngiphefumula kakhulu mangilele. Akasabiki uma enendlela usehamba lishone engabuyanga. Ngimbuze athi ubehambe ngezinyawo zakhe nami nginezami. Bengilokhu ngithi kusenamahlonhlo. Kanti akuseyiyo ngisho nempandla sekuyingengemane uqobo lwayo. Ucingo usaliphendulela ngasese alusezwakali noma lukhala. Usehleka nabangani bezinkundla zokuxhumana angishaya indiva ngikhona endlini. Usephendula okubuziwe. Angakhulumi noma edinga usizo kimi. Uselanda imoto engingayazi esangweni mihla namalanga. Usegqoka izimpahla ezintsha nengingazazi usuku nosuku. Usevakashelwa abangani babili bonke angangilumi nangendlebe ngizwa ngishawa luvalo kufikelwa ukwesaba nokuzisola. Umkami ulikekile waphambuka ezifungweni zethu. Ngizibona ngofileyo nami uma ngabhekanga kahle. Ngenhlanhla akaphathi elesehlukaniso okungenzeka ukuthi uhlele ungisa kwagoqanyawo. Bamthathile umkami bangephuca iqatha emlonyeni ngasala ngikhamisile. Yeka isikhathi esingaka esisichithe ndawonye saze saba nabantwana. Yeka amandla ami ngidela ukuphila kwami nokujabula kwami ngaye. Yeka izithukuthuku zami ngizabalaza yena kanye nothando lwethu. Ukube ngangiqonywa ngabe ngithi kubuya izimpendulo zokukhala kwakhe. Angikaze ngishawe owesibhuda mina. Kepha impama yomkami sengiyayazi. Akusenzi ukuzwa tshaka ngiyasola ukuthi angiwashise ezakhe zangasese. Kuyabanda endlini umkami ungikhatha njengengane ngisho naphambi kwabantu. Lo moya usewufake ngisho nasezinganeni nazo sesilokungiphambanisela. Sezingibiza ngoba usikhakhane ngiwuyise ayisangibizi ngobaba. Okubuhlungu ukuthi lo moya usewufake ngisho nasezihlotsheni zakhe. Sekabanye amanambana kwabasekhweni lami ngingonanga lutho. Kepha kwabakithi azenze umakoti oqotho nengelosi engcwele. Ukushona kwelanga ngiyabikelwa ngathi ngiyeshayisa emsebenzini. Angazi ngizothatha ngihlanganise nani. Kuxabene ubendle.